lakho lisibani ezinyaweni zethu liwukukhanya enhliziyweni baba emini ngalo emsebenzini wonke osuwenziwe sibusiseke kakhulu baba ngezwi lakho futhi baba sicebile siyabonga kakhulu nangaleli ke baba emini profeta okwesikhashana sesibuyele emakhaya kulamadimoni asemakhaya phakathi siyacela baba ukuthi baba usivikele nasendleleni usiyomsa sibuye nkosi sibone ukubonana kwethu benje kube khona phakathi kwethu sizwile ngomsana wenkosi. Amen. Angela bakamani wathi mbuku andinibikela abazalwane ngegama lenkosi. Ngiyabonga uNkulunkulu emini le ndaba lesiyenza kafishane ngoba beshilo babuthi kuyaguduka impela kuyiwe emakhaya. Amen. Ungaba kubi uthi wayini lokugcina kube elonakala. Haleluya. Ngicela uzongifunela indaba ebucayi kwase kusala ibuko ngabodongo usuka ngathinda le ndaba ukuthi bangakhuluma fanele ngikhuluma ngale ndaba ukuthi sekuphoza umhlaba mabomu ngingakhulumi ngale ndaba ngoba ithinta ngqo ngase ngishiya ibuko angiboni lutho bengicela uzongifunela ngcolosi ukhona eduze kwami incwadi yezenzo isahluko sika-8 uvesi 9. Haleluya. Mama lonke nilami ngiyanibonga kakhulu. Haleluya. Nobaba ngiyababonga. Haleluya. Into engidala ngibonga kakhulu omama bayingamandla. Haleluya. iBhayibheli esilifundayo esilibukayo kungenxa yabo otherwise ngaba sinalo iBhayibheli. iBhayibheli kwafika isikhathi lapho khona elalahleka khona. Yaphela induku eBhayibheli bebulawa abapostoli babulawa bonke amaBhayibheli ayikona ashiswa onke. Ngenxa kwashiyela ngokhona inkosikazi waseRoma bengathanda izwakale kahle le ndaba. Bekhona inkosikazi waseRoma obeyihlubuke eRoma. iBhayibheli lokugcina owayenalo wathathwa waziboza ngengubo yakhe wagijima wayewini. Wafika esiweni walifaka phakathi emfanqini uliwa ngapha walifihla. Le minyaka elifihlile ladliwa walifihla babulawa abapostoli baphela bafa. Sekufika inkosi yafika yavumela amaJuda ukuthi akhonze ngokufaneleyo. Lo nkosikazi walilanda iBhayibheli walika inkosi kwathiwa wathi amapheji azaphele ngenxa yesikhathi. Nkosi ngenxa yesikhathi indele ndawo ngenxa yesikhathi ngoxoxa ngelila. Haleluya. Sinayo leli Bhayibheli ngendaba yomama. Haleluya. Ngenxa yesikhathi siyaphuphuka. Isihloko bazalikhona ukukhuluma ngaso kakhulu la esokuthi amaJuda lo uJesu esembulele emva kokufa kaJesu ebethele uJesu amaJuda akuyaxabana asebangani manje asebanga izingubo zikaJesu phela zonke ingubo awubanganga umthele alibanganga ibhluke kodwa abanga ijazi likaJesu lelingenamthuko hayi wathi ngihlale phansi kwenzeni kade ngenxa yesikhathi hayi ngenxa yesikhathi manje ngikhaphezwe ngenxa yesikhathi haleluya leli jazi wathi ngabehlale phansi benzelani ngapha angizikhuluma ngale ndaba kodwa ngiqonda ukusho nje babuye betabana emva kwalokho icebo labo usathane bona futhi walibhidliza icebo labo kubona. Haleluya. Amen. Wathi ngabehlale phansi benzelani ngapha babangani manje babangijazi uzoyishani ngizokande bejazi babebangelani ijazi mase sesethule. Ngizodazi babebangelani ijazi noma ngesibuyele emuva abafika abakasho wasefa nomuJosefa bafika bakuthatha ukudla kuyena bamfaka emgodini bathatha ukudla bahlala ngaphezulu bakudla okwakufike naye nasesemgodini kunejazi ababemzondela lolo wayithumela uyisa elalingenamkhono babemzonda ngenxa yelijazi ileli jazi ababulela isilwane bathela igazi kulona ayifika bathi kuyena udliwa isilwane esibisa sena baprofeta bafake indawo. Haleluya. Ohayile bazama unkosikazi akekho uyena umuntu enkuzi. Haleluya. Sisofunda bazalwane izenzo isahluko sika-8
uverse 9 isihloko sithi uSimoni uyisanusi. Haleluya. Kepha kwakukhona indoda ethile nguSimoni igama layo eyayikade eyenza imilingo kulowo muzi isimangalisa isizwe saseSamariya ezishaya umuntu omkhulu banamathela kuye bonke kusukela kwabancinyane kuze kube kwabakhulu bethi lo ungamandla kaNkulunkulu abizwa ngokuthi makhulu. Qhubeka. Babenamathela kuye ngokuba ebabangalisile isikhathi eside ngemilingo yakhe. Kepha bathi ukuba bakholwe nguFilipu eshumayela ivangeli ngombuso kaNkulunkulu nangegama likaJesu Kristu bapaphathiswa abesilisa nabesifazane. Mana sithi Amen. Bona labo abakade bahambisana esinini. Yes. Bapaphathiswa bona labo abakade bahambisana esinini. Haleluya. Amen. Ngesikhathi bepaphathiswa bapaphathiswa nezinto uSimiyoni uyisanusa wayibanikeza. Ngenxa yesikhathi. Ngenxa yesikhathi. Naye uSimoni wakholwa wathi esebhaphathisiwe wanamathela kuFilipu wamangala ebona isibonakaliso nemisebenzi emikhulu yamandla eyenziwayo. Wathi ukuba abapostoli baseJerusalema bezwa ukuthi iSamariya lilamukele izwi kaNkulunkulu bathumela kubo oPetro noJohane. Ngicela ibali bazalwane manje le ndaba iyashintsha. Jesus. uFilipu Yeah. ubeyisakhamuzi saseSamariya. Yes. uFilipu yena wabhabhatisa umuntu obiya babe senqolile Yashintsha. wasiwa lapha mase sekufika laba bayizona lo muntu wena umthembileyo ukuthi usiyambhabhatisa ebeyisanuse akaphendile bathi qhubeka. Verse 15. Sabahlele khona babakhulekela ukuba bamukele umoya ongcwele ngokuba wayengakehli ndakoyedwa kubo kodwa babe sabhabhathiswe egameni lenkosi uJesu kuphela. Qhubeka. Khona babeka izandla phezu kwabo base bamukela ke umoya ongcwele. Kepha uSimoni ebonile ukuthi ngokubekwa kwezandla zabapostoli uyaphiwa umoya waletha imali kubo. Qhubeka. Wathi ngipheni nami lawo mandla ukuze yilona lowo engibeka izandla phezu kwakhe amukele umoya ongcwele. Qhubeka. Kepha uPetro wathi kuye isiliva lakho malibhubhe kanye nawe ukuthi wena ngokuba uthi isipho sikaNkulunkulu singathengwa ngemali. Singathengwa ngemali. Amen. Baba liphilile linguqobo. Baba uthenge elinye ilanga lingamadoda asiqondise endleleni. Wathi baba uyayala ngalo uyafundisa baba. Nasemini moya engcwele nangumgcotshwa wakho babona amandla wonke. Umile phambi kwethu umoya ophilayo masingaboni yena. Kodwa moya namandla fihla ubuyena bakhe. Uveza inkazimulo yakho egameni likaJesu waseNazaretha ophilayo inkosi yokuthula in Jesus name. Amen. bazalwane uSimoni oyisanusa usebhabhathisiwe wabhabhathiswa uFilipu embhabhathisa ngaphakathi kuyele kukhona insika. Haleluya. Amen. Lesi sikakho ukuthi sifike noPetro mabeke iSamariya lemukele ivangeli. Haleluya. Amen. Uma befika lapha bafika benza isimanga njengoba bekhulisa isimanga bakhulekela abantu basile bakhulekela abantu ngokukhulekela bebabeka izandla abantu behlele umoya ongcwele. Yes. Wathi uFilipu wathi uSimoni mina kuyangiye ehlathini uma umuntu efana abhule. Yes. Mina kuyangiye elwane uma umuntu efana abhule abantu babeka umuntu izandla selomoya kanjani. Jesus. Wabanyondobela ngasese waqashela laba abantu abade bekhohlisa waya kubona wathi madoda
Kuze nami ngibe njenganaye manje. Oh yes. Thank you so much. Ngizeyitheleni. Bathi bona kuyalalela makukude nathi. Kupha wena kayingekho lide lakho ukuthi sifo sikaThixo fanele ngabe sijewa ngemali. Hey Nkosi. Sesiyasonga. Hallelujah sesonga. Ayilele jazi. Lika Jesu abantu bangabapostoli. Bazibazelana inkatho. Babangite odwa bawu11. Akaseke ukuthi abantu babo. Sebabanga uGogo. Ayi. Leli jazi liphethe uGogo. All right. Hayi kasibakala. Ngibona into eningi yenzekileyo la obamantshinga obabu Tony obamahlasa bekhulekela abantu sengizofika ekhaya nami ngiphusha abantu uma bengawi fanele ngihlethele kubona ayiphe Ay, tetela moya, tetela moya. Tetela silambile moya. Ay. Tetela moya. Hey, what's it just? ayike bakhipha imali watheka bona haleluya Jesus. abafana kaJakobe noma bathi bamfaka emgodini Oh yes. bamdayisa uMishmayeli ayakhiphi wathenga uPotifari induna kaFaro awubasizayo bahambise ijazi esekhaya incwadi kaGenesis 43 ithi ngelinye ilanga bakhishwa ekhaya indlala bahamba bayikhipha bayothenga ukudla uma befika eGibhithe besaqhamuka uJoseph wababona bona bambona maye babona wababikela ngobani nabanye besuka eGibhithe uJoseph wathi bona kahlali bokwani nizinhloli nzosolubuze bezwe wathi wona hayi Nkosi ingeke zakayizona inhloli singabantu athembekileyo sisalomntwana lothi yesidane wathi uJoseph wabona ishilo wathi nizinhloli wathi kabalanike uma ni12 lami ngibona niphelele ni11 upho omunye bathi hayi omunye obabe u10 omunye ubaba umbambile usemncane wasale ekhaya uBenjamin Yeah. omunye wafa uJoseph wathi wena wathi nako washo yena hayi Bakhuluma. omunye wafa Yeah. wathi uJoseph yabona-ke ngishilo ngathi kinina nizinhloli lokudla nizofuna nizokuthola wathi ngayenqabukile ninabo khona umboyelo fanele nimshiye ninani umboyelo omncane uBenjamin ezela kuze ngibone ngabantu abaneyiqiniso uyaboshwa lo haleluya kwenzekela mntanathi bangani bangugogo Tetela moya ingcwele. Tetela moya kababa. Jesus. kubangani lapho bangwa ugogo Uqobo. haleluya usuyabona manje uJesu wafela ugogo siwafundile mazosome sakufunda ngoba wathi kahlekile le ngabukile kahle amaJuda abulala uJesu ngoba babalinga ngomnikelo weKhesari uKhesari wayisithixo samaRoma uKhesari wayenesithombe sesithixo samaRoma kangakuthi uPilato wayesemkhulula uJesu kwathi ngesikhathi amaJuda kuyena awuyena umhlobo weKhesari lithi iBhayibheli walahla konke ngokuyenza zohluleka wathi ayenzani kuthandayo ngoba sithini isipho sakhe uma umuntu uthini isipho sakhe uyathoba hayi haleluya ingozi nawe yakhoba ngikhuluma lapha ugogo lama ukwazi ukuthanda even ingane yami ayikwazi ukuthanda angifundile sibona ngafunda unyaka wodwa kodwa le ndaba ingenele yona kimina ngiyalibonga bomama haleluya walibuyisa ngokwathela iBhayibheli imahlakahlaka liziwenza induduba kwakuyiminyaka engaphezu kweminyaka ewu-15 walifika emfantini inkosi yakhululizwa walibuyisa wanika inkosi mayiphela iBhayibheli inkosi kunamapheji la asazi
wona. Utheni manje? Hey, utheni manje? Tetela moya engcwele. Tetela moya. Tetela moya baba. Isikhathi bazalwane. Haleluya. Wadafuthi bazalwane usize ufuna kakhulu. Incwadi kaJobe 1:21. Uthi umpostoli ibani abalenzayo izwi. Ningabi abalizwayo nikhohlise. Ngoba uma umuntu ezwa engenzi akahlukene nomuntu wesibukweni. Sithanda abantu abaningi abasola esibukweni baninga kungabalisi kwamtshengeni. Kunesiko njani okuhlele entangeni kwesibukweni. Usuthi uzibuka esibukweni wayikhohlisa. Uthi umuntu amsizile umuntu uzwa izwi ngendlela angenzi lutho akahlukana umuntu angibuka esibukweni uyibuka esibukweni bese khohlwa. Haleluya. Abafowabo abanje abindlalo yabenza bakhohlwa ukuthi bayobe bembone ngeminyaka baye ngesibindi eGibhithe bengazi khona bafika lapha eMusi lithi iBhayibheli sebekhothama befuna ukudla ngaba nakho zavuka ibhalo zokuthi hayi ngathi kinina ngiphuphele ikhwebu isibongo lomsebe senzala lapha zakhonamele zami bathi uthi ulebele batokana naphindele emva lo usalile uthi ube nayelana ngalikhuza ekhala ngathingeza ukube kinina nangalela ngithemba uyamna bengekona nasimdayisile niyabona amazwi manje naye ushunga sabuzisa yena usiwayikini namhlanje Ubuhlungu sabusisa yena. iBhayibheli lithi bafika ekhaya befika saphelele futhi uthi umuntu uJakobe sanibuyela ngiphinde futhi nami ngathi umfana ngathi ukudla engomeni umfana uzwa esikhulu namhlanje ngihamba nomfana angifuni naye ngihamba naye niyafika namhlanje nituboshiwe kwenze njani. Hey inamandla. Haleluya. Ubangwani kwangutho ningithola. Amen. Akufana besithatha baba. Oh Jesus. Wena baba umuntu wamgcoboza maphakathi. Uthaba umprofeti wakho ngakwazi sayihlule. Ngakugcoba. Awasiki isidingo baba yafanele. Ukuthi baba siphazamisane. Singele ebunyameni. Yasekebele ukuphupa, lokuphupa. Ngenxa yobanga ugcoba. Ngoba lolu gcobo baba livela kuwe. Lolu gcobo baba libususwa nguwe. Igama lakho baba lolu gcobo. Yathanaza baba emini manje yonke ukuthi yilawo nalo afika ekhaya ayicabanga ngenye indlela le. Umsa wakho.